uqinisa imoto. How important it is uqinisa imoto, especially esikhathini samanje. Kukhona imoto oyithenga egarage saseyintsha, you are a first owner. Kube nemoto oyithenga komunye umuntu naye ayithenga komunye umuntu kanjalo inomlando mhlambe ama previous owners. Ukuyiqinisa kwakho akufani. Kubalekile ukuyiqinisa imoto ngoba imoto at risk yokutshontshwa number 1. Yes. Okwesibili at risk yokuthakatheka. Imoto iyathakatheka njengomuntu. Ukuthi ithakatheka ihlezifha njalo ikhosta imali no all those things. Imoto ukuthi ingakufaki engozini uyangithola eswele and imoto ukuthi ibe nesithunzi. Yes. Ingadeleleki kakhulu bese ke kulokuqinisa sometimes kufakwe nezimo zokuganga-ke ngemoto lapho uyenza ukuthi ibe uphunyuka bamphethe for the sake ukuthi ama traffic copini ingahambi imiswa nje. Kusho ukuthi wena angithi umuntu uyakhulunyiswa ukuthi uphi mandate ukuthi ufuna kwenzakaleni. Mhlambe uyasho ukuthi kubantu abazokuhijack omunye umuntu ajika athi nasemaphoyisini mayengami mabangayiboni nasemaphoyisini thola ukuthi kuyenzakala ukuthi umuntu benze roadblock lapha yana imoto isiyavela. Ithi mayivela umuntu mhlamba ayibonise sekude ithi mayisondela kube nento yenzakalayo kulowo muntu ekumele ayimise mhlamba iphoyisa uthola masikazosondela ashiselo umchamo ashifte ngoba uyo i1 bekahlela ukuyimisa isikhathi uthola ukuthi mayiqala ivela imoto ashawo uvalo nje idlula imoto kanjalo kuningi okwenzakalayo.